Kanti eze namuhla kwiNsibande Daily Update. UCasper uzimisele ngokucela uBig Zulu esitikini emdlalweni wesibhakela. Kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo, ngiyanibingelela. Igama lami nginguSithembiso ngingowakwaNdlozi. Umculi we-hip hop wakuleli uCasper Nyovest usabisa ngokulandela ngoBig Zulu emdlalweni wesibhakela uma eseqede ngalo azoqhudelana naye. Njengoba uCasper ezilungiselela impi phakathi kwakhe nozakwabo uPretty Ugly ezoba ngomhla ka-1 ku-Okthoba 2022 eSun Arena, uhlulekile ukuzibamba wayesephahlulula ukuthi mayeqeda ngoPretty Ugly uyifuna mathupha inkabi uBig Zulu esitikini. UCasper uthe ekhasini lakhe lika-Facebook, "Ngizolwa noPretty Ugly ngomhla ka-1 ku-Okthoba 2022 emasontweni amabili ezayo eSun Arena. Uma ngidliwa ngizosiyeka isibhakela kodwa uma ngiwina ngifuna ukulwa noBig Zulu." Mbukeli, engabe uCasper usidonsela amanzi ngomsele na? Uthini umbono wakho ngalolu daba? Veza uvo lwakho kwi-comment section ngizokubona kwividiyo elandelayo.